Nina bakaqoqola zitha uveze uyadlala umhlanje uvele uzole bothele imiqoqele imsithayo cha nina besilo mithangikhuleke kini kumsombuluko kwabohlanga angidlulise lo myalezo ke emva kokuthi ngithole inqwaba yengcingo lapha ebeyivela kwabe indaba zingibuza mayelana nodaba lomhlaka 29 ukuthi indlunkulu uSmakade ithini imenyiwe yini ezokwenzeka asikubekeke lokho kokuqala umhlaka 29 awenze singalali ngisho ubuthongo ngoba njengoba indlunkulu iyathatha iposition noma yaphakamisa igama ayikaze ishintshe lelo gama yaphakamisa yanikeza umongameli okwesibili kuloko kokumenywa cha ayibenywanga indlunkulu ngisho kuthiwa imenyiwe ibingekwazi ukuya ngoba ukukhuluma kuningi thina ke singabantu bezinto ke uma kukhonto kuthiwa idla kubi asikwazi ukudla idla kubi ngoba uma umuntu kunento eningavumelani ngayo kufanele nebuyisane ngaphambi kokuthi nidle okhambeni olunye so ngaleso sizathu ke asikusho lokho abanye ke babe indaba bangibuze ngendaba yencwadi ebhalo umntwana kaBhindangene ekhala ngokwenza kwaNdunankulu wesifundazwe asikusho lokho akukusho kwenzakele kuqala kodwa ke sizokhumbula ukuthi uhulumeni ufakwe umntwana wazogamanxa lapha endabeni zasemaguleni ingakho ke sebenza noma yini noma kanjani ufana ncamashina lokho akwenze kithi ukuthi indabeni zasemaguleni ayithathe ayinikeze uhulumeni siyaqonda ukuthi izwe lase South Africa liyizwe uma kushiwa izwe lomthetho sithembele kuwo lo mthetho noma ekhona amahlongandlela awuphulayo umthetho uma ubuka ukuthi nje basafaka amaphepha umongameli uyathinteka kulolu daba unkosazana Dlamini Zuma uyathinteka kulolu daba bonke kodwa baqhubekile abangasho ukuthi cha asilandele umthetho ukuthi uthini bese siyaqhubeka lokho kufanele kwenzeke akusithusike lokho sinomongameli thina onamacala avuliwe wathi emalungeni enhlangano yakhe ayi step aside ababuyele eceleni bona kodwa yena njengoba enukeka kwinkohlakalo akaze ngakwenze lokho akusimangazi siyathemba ukuthi owavela aqala yosenzela umusa ukuthi udaba lwendlunkulu luthola ubulungiswa andisikhumbuze nabantu ke ukuthi lolu daba lwendlunkulu akulona lwendlunkulu kuphela kodwa lobukhosi bonke obukhona lapha eNingizimu Afrika ukuthi ubukhosi buqonde ukuthi buyisakhiwo esiyimele esilawula imindeni bese ithatha inqumo uma kuza ebukhosaneni ukuthi ubani ofanele abayinkosana kanjalo ke nendlunkulu kaZulu noma isicashwe ngeinhlamba ichashelwa ilungelo layo elisebenzisayo ukuthi ihlonze lowo okufanele beyinkosana ngisho nalabo bonke ababekwe ukuthi baba baqaphi nabagcini bomthetho nomthetho sisekelo balishaya indiva ingakho ke sibhekelele inkantolo ukuze ubukhosi buvikelele ukuze amakhosi avikeleke imizi eyengamela ubukhosi ivikeleke ngoba indlela okwenziwe ngayo ilungelo lendlunkulu ligwamandiwe kwangena ngomdlova kwenziwa zonke izinto eziphambene nobulunga neqiniso nobulungiswa neqiniso ngoba uma iqiniso belikhona umongameli wayogcina umthetho kusukela kwaseqaleni ngaphambi ukuthi amemezele igama azise indlunkulu enze konke ngendlela efanelekile ngakho ke kubo bonke abamini endlunkulu abayesekayo lokho kumhlaka 29 noZulu wonke othi ufuna ubulungiswa lokho kumhlaka 29 akwenze singalali akusithusi kwezinye zeyivuvaba ezenziwayo eyikhombayo ukuthi indlunkulu isiphinde kuyaba izigcawu zesopolitiki sokwizuzela amaphuzu siyaqonda futhi kakhulu ukuthi lapho kwele uNdlovukazi Mthaniya kubonakala ukuthi umntwana indlela enza ngayo uyasheshiliza ubheke 2024 basilithi iqembu elibusayo ngoba nabanamaphupho okuthi baphathizwe ngo2024 baphathe isifundazwe okungcona kungenelele laba badala babo ukuthi babahlangulele lapha kuya kwaBhindangene ngoba kuyacaca ngendlela ebabhaxa ngayo ayikho into abangayenza ke kodwa ke besingekho kwisidingo bebengayilwa nje bayidlala ipolitiki yabo kude ayidinga ukuthi iziliwe ngesihlalo ngebhadi ke ngoba kunabavulela isihlalo ukuthi sibe sokudlala isopolitiki ingakho sibona konje akusithusike lokho sisekhona futhi umthetho uzoyithatha indawo yabo sinalo lelo themba nime njalo ninabohlanga